uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyakholwa ngizobingelela abazalwane. Amen. Angikaze ngilibone nohlelo. Angazi ke kodwa ngiyakholwa ngizobingelela. Amen. Inhliziyo yami nje kukhona ukuthi ngithi eMpumalanga kule ndawo kuthiwa ihobiselanga luwo langeluwo angithi isigodi kuthiwa yini isigodi sa isona leso i-Time View Mountain View ngiyanibingelela eMountain View uJesu Kristu inkosi. uJesu Enhlizweni yami nje kukhona amahubo 23 isihloko nje sakhona esithi uJehova umalusomuhle. Ngizosho njalo nje sihambe kahle sifike kahle siyambonga uNkulunkulu. Siye savinjwa imvula endleleni kodwa uNkulunkulu wasidlulisa. Siyambonga kakhulu bayakhonza ke bazalwane eNatal KZN bathe nje ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Bayanithanda kakhulu. Abanye ke bezile ke size nabo uthongathi namba bakhona nabo bazogcwalisela lapho nje ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyaxolisa ke ngoba ngugogo akuhlali lutho esifubeni sami. Ngizosho nje ukuthi angimazi umphathi wohlelo ukuthi ubani. Ngiyamazi Akasho. angimazi ukuthi ubani umphathi wohlelo. Futhi enye into esengiyibonile umphathi wohlelo uzocontrola thina ngithi. Kodwa thina sicontrola yena. Niyayibona leyo nto. Ake sicontrol umphathi wohlelo, ake silidwe umphathi wohlelo. Ungathi nje mawuzwa kuvuka indumiso ngoba umazi unesikhathi esingakanani la. Awazi futhi ukuthi kusazokwenzekani kwenzekeni. Ngiyacela nje sike sithi si control uJesu Kristu inkosi.